Ekhaya niyaphila, ngi-grand. Ngu-driver wetekisi nje okhathazekile noma ohambisanayo nesiqubulo esithi abahambe. Hhayi, abahambe bafethu, abahambe. Yabona le nkulumo ethi uma sebehambile kuzoba khona indlala emakhumbini, amakhumbi angeke esakwazi ukusebenza kahle. Mina ngiwu-driver wetekisi, ngihlezi ngibona yonke into eyenzakalayo, ngihlezi ngisemgaqweni, ngibona into eyenzeka emgaqweni. Shasha ntoni? Into eyenzeka emgaqweni. Labantu uma kugibela abantu abawu-15 beyosebenza efemini, njengoba sebehambile kunabantu abawu-15 abangasekho, right? Siyavumelana. Iqiniso lithi kunabantu abangaphezu kwa-15 abasemakhaya abangasebenzi. So lapha efemini njengoba sebehambile noma sebediliziwe bengasekho, loya 15 lo semakhaya ke iwona phela osuzogibela oyaphi osuya lapha efemini. Phela njengoba kade begibela la, mesingaba lift, mesingaba lift nje nhlobo guys, mesingaba lift bebekhokha. So njengoba inkampani isizoqasha labantu abawu-15 ebadilizile noma bahambile, isizoqasha laba abalapha ekhaya, abahlele emakhaya, abala eSouth Africa, senzogibela bona-ke phela la. So angi-understand mina uma kukhona inkulumo ethi abantu ngeke besagibela emakhumbini noma ngeke amakhumbi ngeke sabathola abantu. Angiyi-understand leyo nkulumo. Mina ngiwu-driver ekhumbi, angiyi-understand, angiyi-understand mina lento ethi sekuzoba khona i-gap ezoba khona. Iqiniso nje ngalabantu guys, niyazi nani, labantu bayanuka bafethu, bayanuka. Kunomfowethu la noma kukhona owaseMalawi ojwayele ukukhuluma la, uzibiza ngoMkhize, uthi angimazi igama lakhe, ngathi ngiyalifunda, angikwazi kwakulifunda. Uthi bona i-roll on abayazi, bayayazi but abayisebenzisi ngoba iyabiza eMalawi. So noma sebela kunzima kubona ukuyisebenzisa ngoba abayijwayele. Khona nje oba obaba sebebadala, abobhuti abadala abangakaze beyisebenzise i-roll on empilweni yabo. Awucabangeke umuntu ongayikaze eyisebenzise i-roll on ezogibela ekhumbini ukuthi kwenzakalani. Awucabange ngalowo muntu guys. Le ekhumbini yami mina ngine-air fresh, nginuka kamnandi mina. Mina driver nginuka kamnandi. Awucabange ngena lo muntu lo ukuthi kwenzakalani, bezongena bebe babili. So nje mina ngithi abahambe guys, ngiyakusho lokho, ngiyakugcizelela, abahambe. Danko.